ngibona ukuthi wanwani obingelelayo uMalandisa engenayibongelo engawaphuza amanzi kuphela waphuza ekhaya ngoba siyawakha amanzi sawazi amasipata ngiphethe uphuthunulo ubhodi lapha lekho leso lande khona nkosi yami futhi unayo emcimbini njani manje kafukafu nje awubatshela abantu ukuthi yini abazoyibona nje manje. Sanibonani nonke zemfowethu lo obingelelayo uMr Dorafo iphuzumeni amadolo phansi bekhonenze mabhoda mabili lokuya nanokuya khona le overseas walalela ngempela manje ngicabanga mangiphethe lezami zizokhala ngizofika ngithi ngubani umthokazi bese ngibuya ngithi sigade umthobo yazi ugade umthobo angisuka lapho ngithi khona umantengo ngiyokhala kuze kuse ekuseni kuzobonakala ngempela manje mfethu ekhonenze bayazi umthoba abatshele ekhonenze le ukuthi masikhuluma ngomthoba sikhuluma ngani mfethu uma sikhuluma phela ngomthoba sikhuluma ngetekisi noma i-quantum lo wabe ngolimi lwesiZulu abajwayele ngangifikile mina ngale kwaBulawayo ngafike ngagada umthoba unyemla ngale ekhaya le ngale kuthiwa siyagada sigada umthoba sona sihloko se-album-ke lesi mfethu ngathini emntwini ophuma lekho lento uza kwena mhlawumbe owayephetha kancane moyiqala lento lena awumtshele i-experience yakho ukusuka la South Africa uya Zimbabwe baphatha kanjani abantu bale engingakusho ngofethu ukuthi ngaphatheka kahle kakhulu uma ngifika laphayana ngafike ngabona ukuthi kunezihlahla lezi ekhona naseKholento kukhona yonke into kuyadliwa kudliwa ukudla kwesintu lokho engikudlayo uma ngisekhaya leKholento laphayana abantu bakhona bayahlonipha kusemakhaya kuyakhona ukuthi uphila lempilo le esiyiphilayo ayikho into ehlukile laphaya ngafike ngathola ukuthi hawu kusekhaya nana kuyafana nasekhaya ngifike ngakhululeka uma ngifike laphaya abantu bakhona bayahlonipha kakhulu bayambona futhi umuntu ophamisa indaba bakwazi ukuthi nje behloniphe kakhulu uthola zonke izinto ongacabangi mhlawumbe abanye abantu ababheniwasho wathiwa lapha kunento abantu abadla abantu kunento lokuza lapha kuphila isintu kusesintwini laphaya ingakho-ke namanje ngaze ngadicide mina ukuthi ngiba neqembu elibizwa ngokuthi igoli nethe ngoba ngibona umuntu mina obumba isizwe ngibumba isizwe mina sonke sase-Afrika. Yebo mfowethu kunjalo mfowethu uthini ngothando mfowethu ngendlela abakuthanda ngayo abantu siyabafuna abantu baseKholento bebuye le yabona siyafisa nathi kuyeKholento awubathele ngothando mfowethu makukhulunywa ngothando ukuthi experience uthando kanjani ngokubambana nje ma umndebele nomZulu ngiyezwana manikhuluma angithi kunjalo nale ma ukhuluma bayakuzwa futhi kuthini yonke akunankinga engifike ngayithola lapha ukuthi manje ngifike ngadibana nenkinga ukuthi khona umuntu ofike wakhuluma angangamuzwa nalokho mina ngiyakhuluma yonke into ekhulunywa laphaya nabanye basefuthi awusekhuluma lento la ukuthi yonke into iyisizulu laphaya manje amagama amancane kodwa nje siyazwana noma sikhuluma ayikho into oyisokoleyo noma umuntu ufuna uwathenga into ethile futhi uyasokola cha awunaphuza so kangiza endabeni yothando bafowethu mina ngike ngaveza uthando kwamthwakazi nabantu benza back uthando laphaya so ngingeze ngingedwa kodwa nje masakubuya labuya into enkulu kakhulu so ngicabanga ukuthi into eqhubekayo iye phambili nesizwe sonke sangakithi sisazoyibona ukuthi ngila engikhona kungani la ngikhona mfowethu wayiqala lento lena wathi wena uyabathanda abantu bangalena yabona nabo bayakuthanda mfowethu kwakunjani uma uyiqala uzufike la usukhona njengamanje akuqaleni kwami akukaze kube lula namanje futhi akukho lula ngoba kukhona abantu abangakholelwa ukuthi khona izinto ezenzakalayo ngenxa yokuswela ulwazi. Ngiyacabanga ukuthi abantu uma bekhulele kumasethazi athile bevalelekile bengenayo information ukuthi kwezinye indawo fana umuntu ozosuka e-KZN eze eGoli uma wasuka e-KZN weza eGoli wathi ukuthi eGoli kunegebengu phela lo mbina ukuthi umqondo wakho ubheniwashe so njengamanje ukuthi baningi abantu abafanele befunde ukuthi mina njengoba ngisukile ngakwazi ukuyomela isizwe esizweni sikamthwakazi ukuthi ngiyaphila ngiphila impilo emnandi futhi uma ngiqhamuka wonke umuntu osezweni samthwakazi uyangihlonipha ngemisebenzi yami engiyenza futhi unginikeza lolu thando olukhulu engabe ngani-expect-ile. Siyabonga ngizothatha nawe amadoda usebenza nawo nawe uPhuthunulo ngisebenza naye angiqale ngawo injani i-experience yakho usebenza nawe futhi nawe ngihamba naye nibahle ngigqoke ibhoso yayilele uyazi nawe yayilele
angiyazi kakhulu ithi nje iliphi play lodwa odlalela lento lazi wasuka lokho alright awusitshele ngesipiliyoni sakho ngokusebenza nobhuti-Phuthunyoni mhlawumbe omunye umuntu engambuka nje uPhuthunyoni embukele ekudeni emthathe ngale ndlela amthatha ngayo wena usebenza naye umuntu onjani uPhuthunyoni? Mina ngingasho njengoba ufundile ngakho uPhuthunyoni ukuthi-ke ubumbano elithanda kakhulu umuntu nje othanda ubumbano ukuhlangana isizwe ukuthi kuhlangane yiyo into enginothise kakhulu nokuphila phela abantu bayaphila kakhulu futhi yabona mfowethu uqale ngisebenza naye futhi-ke ingoma ezintsha uthini ngazo lezi ey'khona siyabona kuyasekhuleta lapha ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi uBhuti-Phuthunyoni ukhiphile wena njengomuntu okhiphela ungathi nje umuntu ungafuna athenge lezi ngoma uphinde umtshele futhi nokuthi ngeke ayisole leyo muntu leyo ungathini lowo muntu futhi utholakala kanjani unalo ulwazi? Engingakusho nje ngey'ngoma ukuthi-ke ziyatholakala online kuzo zonke iy'nhlobo za-online ey'tholakala kuziy'ngoma. Engingakusho ngey'ngoma ukuthi nje cha okubalulekile lapha ey'ngomeni i-album leqeda kuphuma nje ngoba kade ukukhipha umlayezo ukhona kakhulu lapha ungafika uwuthole nanokubumbana ngoba bengisho ukuthi-ke uxhumene kakhulu nokubumbana mfowethu ngasho ukuthi nakhona ey'ngomeni yakugqugquzela lokho. Yebo, so ngibanga amagita ngoma sewuthini ngoba usibona nje sibabili yithi siyithi ukuthi singabandawonye. Uthini umuntu emntwini ofisayo ukugida phela bayamazi futhi manje ngesingabaze lokho uthini emntwini mhlawumbe ofuna ukujoyina iqembu njengamanje? Engingakusho nje Uvulekile yini ikhala zikhona zivulekile? Ikhala ivulelekile impela kodwa engingakusho ukuthi-ke kusamele iqatheke kakhulu umfana. Nayo lento ekhulunywa ngayo lapho mfowethu siyabonga sicela ukuthi ngithathe naloya futhi ufake ugaqeke la kuzima la ya alright mfowami uyasebenzisana nobhuti ngiyabona ngicishe nifane futhi ngabandawonye yena. Hayi singabandawonye phela. Hawu kathi umazi uPhuthunyoni cha owakithi lo ngapha uPhuthunyoni wasifuna noPhuthunyoni phela iyaxaka leto le hayi shuthi eside kakhulu isikhathi ngiphila nawe futhi mhlawumbe ngakho sesicela singathi siyafana mfowethu akusibeke lapha ekuthenini khona ingoma iqala niqashiza kuze kufike la kuthiwa niyahamba khona niyodlala estage nisuke nibhekelele ukuthi abantu nibaphathe kanjani estage? Suke sibheke ukuthi abantu sibaphathe kahle kakhulu nayo yonke into esiyenzayo suke sifuna ukuthi kumele ngapha abantu uma ngabe senza something ujabula abantu ngoba yonke into esiyenzayo thina sokuthi entertain abantu bakwazi bajabule yonke into esiyenzayo. Nawe umfusha uyawazi? Angenza umfusha uyawazi nawe? Ngiyawazi ngifundiswa wayekushile mayalezini wawungahambanga naye? Hayi wangishiya ngoba sasade sosebenza ngapha eCape Town wangishiya ngisebenza khona then wase-Phuthuma ngapha eLobuzane. Mfowethu sicela ungaphuthelwa-ke nakho umcimbi ngibonile uPhuthunyoni khona kuline-up la uzobe khona kombi kwadakamela lezimo kwa-Chief Dakamela uzobe ukhona ngithi? Hayi sobe sikhona impela ushika wathi ayisihambi phela sobe sikhona siwabukisa yonke into esuke siyenza lapha. Hawu suka madoda uPhuthunyoni ngoba uhamba naye nje uwumuntu onjani mhlawumbe mangabe unenkinga uyakwazi ukuthi ayisolve umuntu nje ongakwazi ukukhuluma naye sesingisebenzisana sifuna ukucacisele umuntu ongekho la njengamanje uthi hey kade ngimlandela uPhuthunyoni ey'nkundleni zokuxhumana ngiyafisa ukumgidela nkosi yami abhekeleleni ukusebenza nani uyakwazini ukuthi ma uthi bhuti nenkinga kanjena ulithole usizo olubhekele? Uwumuntu onenkinga kakhulu kule mawukuza ngalapho ngoba akusiwo umuntu okwazi ukukhuluma kakhulu uwumuntu ohlezi ehleka so yonke into ayenzayo uma ekubonisa ngempilo eqondile akubonisa mhlawumbe ngento ebheke eceleni so kumuntu mhlawumbe ofisa ukuzosebenza noPhuthunyoni mhlawumbe kungawumuntu onothando lento ayenzayo because uPhuthunyoni umuntu othi uma yenza into oqala icabanga kuqala futhi umuntu othi uma yenza into wenza into ngoba esuke eyithanda ngoba usuke enza nje futhi niyangena manje estage uyabona nje bakhona abantu zikhona iy'ntombi usewumfana nje nawe mhlawumbe ungaphuma neyakho eyodwa lana ubathembisana abantu manizongena nje manje estage? Ngiyabona basongena nje manje futhi nomoya ngoba usungena nje impela sekonakele kakhulu into esiyenza laphana angiyazi futhi into esiyoyenza nje lapha estage kodwa-ke phela abantu-ke bazoyibonela-ke nabo ukuthi hayi cha labantu abayenza bayayithanda futhi bahlezi beyi-practice. Bathini eColleta?
Awu, bayajabula kakhulu ekholenza kuyo yonke into esiyenzayo. Ngicishe ngimele la futhi nono bayakuhlonipha futhi abantu mfowethu ukuze kuqale lento le e-Highlander mhlawumbe ngithi ubudlelwano bakho nabantu base-Highlanders bume kanjani mfowethu? Mangithi uqale umlando we-Highlanders angikhonjiswanga umuntu, mina ngumuntu ozinikayo isikhathi ngento, ngumuntu osocialize kakhulu ebuke zonke izinto ezenzeka ezweni lonke. Ngathi-ke uma ngenza i-research yami ngahamba ngathola ukuthi ezizweni zikaMthokazi yini into eligugu, yini into ethandwa kakhulu, yini into ebaphilisayo. Ngathola ukuthi into abasele nayo emlandweni okhona ezweni zikaMthokazi i-Highlanders. Ngase ngibuka ngenza i-research ukuthi lento akuthiwa i-Highlanders yini especialize ngayo. Ngase ngithola-ke umlando we-Highlanders, ngabuka ukuthi-ke uma uyibhoso ufuna ube umuntu onenkani, ufuna ube umuntu ozithembayo, ufuna ube umuntu ozaziyo ukuthi ufunani. Ngabuka i-relationship engiyona mina manje ukuthi mina ngilo muntu ozithembayo, ngilo muntu ngabuka ukuthi kahle i-Highlanders kahle iyini ingakho ngathatha i-decision ukuthi ngivuke abana nje abantu mangivulela nakho lapha sondeza mfowethu, sondeza lapha mhlawumbe umuntu uzokuthola naye yona impela le akhulunywa ngayo mfowethu awudlala ngayo ngivuka ngayo mina, so anginankinga nayo. So ngabona ngicela isikipho sebhosi ukuthi namanje ubone nje la uyabona ukuthi uyabona akunamafoni ngayo azihamba khona babuza ukuthi Highlanders siyabafaka kancane boze befika abantu uzwa basebebhera sebathi kokhalima wengane kokhalima hayi indlela yethu kokhalima kokhalima ngani mfowethu sakhuluma ngenkani nje uyibona kanjani inkani esemandebeleni nenkani esemazulwini kuhlukanisa kanjani umuntu mhlawumbe engafuni ukuvuma namanje ukuthi siyinto eyodwa umZulu nomndebele into eyodwa? Inkani esemandebeleni nenkani esemazulwini into eyodwa, ayikho into ehlukile, into eyodwa nje. Inkani nje sizelwe nazo sigazi linye, abafuna bekwazi lokho kuwukuthi abawulandeli umlando, abazi ukuthi impilo kanjani. Kodwa siyabonga kakhulu ukuba nawe isikhathi sakho. Siyabona usayongena manje, this is Conversation TV mfowethu, ngaphansi kwehlelo i-Anomathi. Siyacela nawe njengomuntu ovelele ubacela abantu ngathi nje abantu ukuthi belandele uhlelo lwethu esinalo njalo. Ngiyacela kakhulu bafowethu ukuthi nonke nibukele umbukiso nilandele kakhulu i-channel eyenza umbukiso omuhle kakhulu kangaka, niwulandele nje kakhulu ngoba kuningi nisazokubona njengoba bekhona bafowethu beshutha kuningi kuyo yonke imicimbi nisazowabona benilethela ama-interview, nibuka yonke imibukiso abasuke benivezela yona. Nizolokhu nisibona silokhu sizoseka imicimbi. Mfowethu utholakala kanjani ingoma zakho? Awusithathe from ingomeni yakho yokuqala mhlawumbe umuntu uze wakwazi ngoMantengwane, usithathe usibeke kuleyo yakudala kuze kuhlele ekhona njengamanje, utholakala kanjani mfowethu? Okay, engomeni zami bafowethu umsebenzi wami uyatholakala kuwo wonke ama-digital platforms. Abaningi bangazi ngiseyibuza umuntu, nginama-album akhona engingawafaka online ngaphinde ngiwakhipha ngezinxa zokuthi-ke kuba nenkinga ezikhona abantu besifakele umculo online. But njengamanje uma ufisa umculo wami ufisa ukuwuthola uyathola kuwo wonke ama-digital platforms. Uyabhala lapha uthi igoli netheku, uyasubscribe lapha, uyakwazi ukuthi uwuthole wonke umculo wami. Ingoma yona leyo aMantengwane ikhona, uyayisearcha lapha uthi igoli netheku i-Highlanders. Bakhona i-album yami entsha sha ka-2025 isihloko sayo ithi sigade umthobo, ngoba ngafike ngagada noma ngifika le inengoma ehlabahlosile ezimnandi kakhulu, khona izivukansizwe zikaMthakathi, khona ingoma futhi i-Highlanders entsha sha kuningi ozokuthola lapha phakathi. Siyabonga mfowethu, siyabonga kakhulu isikhathi sakho nizizwele. This is Conversation TV bafowethu, ngiphethe ubhuti Mutsununu lapha bamthumbile-ke abantu baMthokazi. Ngixoxele mina bengakayisho leyo nto leyo, ngizwile ukuthi bazomnikeza isitendi bafowethu. Sicela ninikeze support kakhulu, unothando oluyisimanga nathi abantu baMthokazi, nathi siyamthanda kakhulu bafowethu. Sicela libheke ingoma zakhe ngoba eshilo nje nisubscribe, ngabe kwenziwani lapha, kwenziwa kanjani mfowethu? Uyasubscribe, uyangena ku-YouTube kuwo wonke ama-digital platforms, ngabe u-YouTube, ngabe u-Spotify, ngabe Apple Deezer,
kuwo wonke ama-channel uyasubscribe bese uyadlala ingoma. Uma ufuna ukudownloada la okudownloada khona umculo okhokhelayo. Bafowethu niyazizwela ubhuti akanankinga uma ngabe ufuna umqasha emcimbini. Mfowethu ake sithi umuntu ufuna ukuqasha nje manje uthi suka la njengamanje wezini kufanele yenze njalo lowo muntu njalo futhi i-process yakhona ime kanjani, kufanele une-manager or uyayibambela wona umuntu uza kuwe mathupha. Okwamanje i-manager nginayo but uma ufuna ukungiqasha ukuze kube lula ngoba iy'namba engiy'sebenzisa ngoba i-manager enginayo iqashwe yimi vele nayo. So sinevumelane akukwazi ukuba ne-manager engalaleli mina. So izwa ngami nayo iyawazi ama-procedure esisebenza ngaphansi kwawo. Uthatha inamba yami 067 820 5541 noma ngawunaluphi uhlobo lomcimbi uyakwazi ukuthi ukhulume nami mese ngidlulisela udaba lakho-ke ku-manager ukuthi nginomcimbi okanje kanje noma ngayikuphi noma kuthiwa uyadivosa nomfazi wakho mina ngangiqasha ngifike ngizophefoma as long ngizokunikeza imali awukho umcimbi engikhona noma kuthiwa une-happy birthday ngizokwazi ukuthi ngifike lapho ngizondiza ngifike la. Siyabonga mfowethu, siyabonga. Nazi insizwa zigezile zinhle i-Island ibhoso bafowethu. Hambani nobabonisa laphiyana, hambani nobabonisa bafowethu balilindile abantu. Siyabonga. Lapho esandleni sami sokudla bafowethu ngiphethe nangu baba naye uthi hey uwumlandeli omkhulu wephuthunono. Ngicela ukuba bazisho ukuthi ubani, uphumaphi uphuthunono, umazi kanjani futhi wazini ngephuthunono, yini ayaziyo ngephuthunono sukela nini kuze kufike la manje. Hayi mina ngu-TN Mayezana dala ngilandela iphuthunono and iphuthunono maybe ngokufunda vele nase-MTN ukuthi bengakazi ngithola isikhathi ngiye e-MTN nami ngiyasemsebenzini. So iphuthunono dala ngilandela umuntu ohlanganisa itheko nelokuzini negoli konke nemthokazi wonke negoli. Njengomuntu wakamthokazi wena uthini ngento esiyenzelwa uphuthunono, uthini ngothando olungaka ngoba phela kujwayelekile nje ukuthi bakhona abantu abafowethu babe ngale KZN kakhulukazi laba abancane laba asingaba laba bontangayeni bayalwazi udaba. Uthando esilubonisa ubhuti uphuthunono ekuthenini asibambane umndebele nomZulu into eyodwa ulubona kanjani wena and uthini emphakathini ngayo? Ngilubona lubanzi kakhulu lunzula lukhulu kakhulu ngoba uyasiza futhi nge-foundation yakhe usasize abantu abaningi engilokuwabona elobhengula elobhengula size abantu abafananyana ababili noma babili ebasiza bakuthengela icathulo ebasiza. Ngiyabona ungumuntu okhutheleyo ukwenza ukuthi abantu bebumbane kungabi nokulo ukucwasana ukuthi wena ngumndebele wena ngumZulu ikwerekwere yikho ngafuna uphuthunono. Manje njengomuntu omdala wona wale komthokazi uthini uma ngathiwa uphuthunono lena ngizovuka ethi ngifuna istendi la ngizomnikeza yini? Sizomnikeza vele ngambona vele hamba no-Ezra ethi sifayebona istendi sakhe hayi washo Ezra hayi siyabona istendi kaphuthunono. Siyabonga. Hayi asibongeni phuthunono. Hayi wena usuhlanganisile akukho